Yabona umuntu ongahlakaniphanga ngeke azakwazi ukubona umuntu ohlakaniphile. Lokho it's given. Umuntu ohlakaniphile ongakwazi ukubona umuntu ohlakaniphile. Kodwa futhi umuntu ohlakaniphile uyakwazi ukubona umuntu ongahlakaniphanga. Uyakwazi futhi ukubona umuntu ohlakaniphile. So une-advantage umuntu ohlakaniphile. Ngokunjalo ke naka spiritual. Umuntu ospiritually elevated kwi-level ethile uyakwazi ukubona umuntu ospiritually elevated ngaphezulu kwakhe ukuthi lo ngaphezulu kimi. Kodwa umuntu ongekho spiritually elevated kwi-level ethile akakwazi ukubona umuntu ongaphezulu kwakhe ngespirituality. Yabo, ngikusholani lokhu? Ngifuna ukucacisela ukuthi kungani ngithi uKing Bhaka uyi-spiritually father and spiritually guider kimina. Futhi kimina ungaphezulu spiritually. Uyezwa? Lokho ngisuke ngikusho ngoba ngispiritual mina and spiritually elevated mina. That is why I'm able to see that. Lento ifana nomuntu ongazi. Uyazi ukuthi umuntu ongazi akazi ukuthi akazi. Wena owaziyo uyakwazi ukubona lo muntu akazi kodwa yena uzitshela ukuthi uyazi. Ngithi ayibole yonto. So mina ke because I'm spiritual and spiritually elevated, I'm able to see someone who is spiritually elevated more than I do or I am ngalesi sikhathi. Ubingelele u-changes Akasha uthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Nasi izizathu sokuqala nje esibalekile. Yabona umuntu multidimensional. Umuntu akusiyena lo mbonayo kanje la. Lo mbonayo la akusiyena. Ubona icontainer wena engihostile. Umuntu multidimensional. So King Bhaka is able to access those dimensions beyond the fourth dimension ye space and time. Is able to access those dimensions. Akwazi ukubona into ingakenzeki kuyena isikhathi time singabi linear kanje ngalendlela lesilinear kuyona. Ngisho nobona only one reality at a time. That is your timeline. Kodwa kukhona i-dimension engaphezulu ekwi-fifth dimension, sixth and above. Lo dimension ikwazi ukwazi uku-accessa isikhathi njenge-space. Yes, singabi linear. So King Bhaka uyakwazi uku-accessa lo ma-dimensions, akwazi ukubona into ingakenzeki. Uyakwazi uku-accessa lo ma-dimensions. So angikwenzele isibonelo nje. Uyabona mawuhamba kunelanga kuba nesithunzi la phansi. Leso sithunzi siba second dimension. Uyabo asibi nayo i-height leso sithunzi sakho, siba isibaca nje, siba i-plane. Yabo, siba i-plane. Asibi nje ngawe wena yathi uyabo wena ukuthi unjani, is like we are rounded. We have this height, we have this length, we have this width. Kodwa lapha esithunzini akubi njalo. It's a shadow of i-third dimension okuyi-length, breadth and height. Kodwa mase si-reflector phansi, i-reflector as a plane. So nawe ke kule mpilo iphilayo ye-fourth dimension, a length, breadth and height. Length, breadth, height and space and time. It's a shadow of the higher dimensions. Akupheleli lapho. Isithunzi lento lempilo ibonayo wena isithunzi. Kukhona isigaba wena spiritually okumele unyukele kusona ukwazi uku-access amanye ama-dimension to the point ukuthi le dimension esiphila kuyona abantu abathi real izobe isithunzi. Uzokwazi ukusho wena ukuthi this is what is happening because izinto uzibona zingakenzeki, uzibona on a spiritual dimension. Yabo? So ke uKing Bhaka uyakwazi ukuthi azi beforehand ukuthi what is going to happen. Yabona khona isigaba angikwenzela iproof nje. Khona isigaba la khona akaphika zalala ngomhlanje uGatshu wathi mina aze ngikhulume nalo muntu, mina aze nje ngikhulume. Yabo waphika walala ngomhlanje wathi mina lo muntu futhi angimazi nje. Avele uKing Bhaka wazobhadlaza i-recording. Ayirecordile efonini. Wavele wayibhadlaza wayithi bhadla lapho khona ekhuluma ngamagama abantu ababangani kuye ebahleba.
wazi kanjani uKing Bhaka ukuthi this recording will be necessary at some point? I-higher self yakho King Bhaka eyakwazi ukuthi ixhumane nayo ukuthi at some point this is what is going to be needed. Ukubona into yabo isikhathi singabi linear kuwena, but isikhathi ukwazi ukuthi uzume in ubona ama alternative realities. Ama capabilities akhona la angama psychic ability lawo. Khona nesinye isigaba la khona ake umuntu avele wa dropa something iphoyisa ayixoxo yena ku King Bhaka qobo lakhe ezama ukumtrapper ukuthi uneyobisi uneyidakamizwa la kakhe zayi iphoyisa la dropa zone la wayidropa yena lento waqede lapho wenza sengazi ukuthi itholakale la ekhaya kanti iCamera ikhona iCamera yambuka wabona kwawuyena futhi ubuya uzoxolisa ngaleyo nto yabo uexister umuntu yabo umuntu aka exist la kuphela ka physical umuntu exister kuma dimensions amaningi yabo and umuntu nayi efficacy yokwazi ukwa accessa ngokwe spiritual kunoyingqinamba kumele uyinqobe wena. That is why uKing Bhaka ehleze ekhuluma ngezingqinamba. Yes, kunezinto okumele uyinqobe wena ezikunikeza access kulawo ma powers. Akusinombane ozokwazi ukufika kuleyo power leyo engadlulanga la kumele ukuthi adlule khona. That is why ukuthi i cause and effect leyo ukuthi ngeke uvele usukube imantshi ungazange usudlule through ukupheke kokuthile okuzokwenza ugcina uqualify kuba imantshi. So into efanayo ke yena kuneyindawo adlule kuzona ezinzima ezilingana nalo mkomela anawona wale advantage anayo spiritually. Angithi ayibona leyo nto. Yabo ukuthi mina angikhulumi le language le yokuthi leni ijwayele nina. Mina ngikhuluma ngokokwazi nolwazi lwami ngokwe universe, ulwazi enginalo oluncane. Bese ngilishadisa nendlela yena enza ngayo yena. Ngithi yabo. So umunye umuntu akazi kwama dimensions lawo, akazi kwama 50 dimension kwama 40 dimensions kwama psychic ability akazi lutho. So uzokubona kanjani ukuthi lo muntu lo awumuza ngisho khuluma la ukuthi uthini. Yabo ukwazi angithi yabo umuntu uyi-receiver and transmitter of ama signals. Kunezinto engaphezulu ezingama entities and spirits ezinga-operate kulelo ongeke ukwazi ukuzibona wena. But uKing Bhaka uyakwazi ukuzilawula yena. Fana nokuthi wena uzothi yazi sengizamile ngahluleka kulokhu kudlala Ukhozi FM kule radio. Kulokhu dlala Ukhozi FM. Sengizame ngazama kulokhu dlala Ukhozi FM. Bese nakwazi ukulawulela isignal ukuthi akungadlali ke manje Ukhozi FM la. Ake kudlala enye signal ngoba manje liyayi-hijacka Ukhozi liyayi-hijacka le radio. Lulokhu lithumela ama signals liyayi-hijacka. Ake sishintsheke manje kudlala enye ilokhungana yabo. Okusho ukuthi ukwazi ukulawula into ekwenza wena uthathe izinqumo ezicounter intuitive empilweni yakho ngoba awuzenzi nawo wenziwa ama forces nemimoya engaphandle kodwa ekuhijackile i-consciousness yakho. Bese uzibuza ukuthi kungani mina I'm taking wrong decisions every time kanti awuzenzi. Enye yezinto lezo ukwazini ukulawula into enga-operate la kule plane esikuyona thina. Ukwazi ukuyilawula yena. Ama powers anikezwe wona yena lawo. Yes. Okunye ukugcina uKing Bhaka unika umuntu amandla. Umuntu mekhuluma naye nje la emqondweni wakhe umenza ukuthi vibrate higher, abone i-efficacy ne-capability umuntu anayo yena kuye at his or her disposal. Lokho umuntu kumenza ukuthi i-level of vibration yakhe inyuke imatche ne-level of vibration ekwi-higher self yakhe. Umuntu akwazi ukuthi angazange axhumane nalutho nje, avele umuntu akwazi ukwenza into based on ukulalela yena kuphela yabo. That is why ehlezi ethi idlozi lakhe ngelisoze la kwenzela into embi linamandla izwi la. Usuke ethini wena the powers are within you at your own disposal, at your cellular level. Ayikho into engakulimaza at your cellular. Imimoya eqhama ngaphandle ekhayijeka lokho kunikeza amandla lokho kukodwa ukuthi I'm constantly guided kahle mina. The only thing into eqhama ngaphandle, nothing can hurt me. Mina okwami ukuthi ngisebenzisa amandla enginikezwe wona. That is why